Sibingelele, sesibuyile no part 4 la sikhuluma khona ngezwe laseKenani. Now, ku part 3 siqalile ukuveza indawo noma ama-features aseBhayibhelini atholakalayo ezweni laseKenani. Izwe laseKenani yini? Ile ndawo ekuthiwa ise-Southern Africa. Bengithi Southern Africa ngibala oMozambique, oZimbabwe, Angola, Namibia, oSouth Africa, oSwaziland, wonke lawo mazwe ase-Southern Africa. Leyo ndawo kuthiwa iseKenani, igama layo langempela. Ku-part 3 sivezile ukuthi iGarden of Eden ikephi ngalapho. Ake siqhubeke nayo-ke. Kule video lena sifisa ukuqhubeka siveze ama-features. Ake siqale-ke. Indawo yokuqala soyiveza indawo okuthiwa ise-Capernaum. But before siveze, ake siveze ukuthi ibaluleke ngani le ndawo, inamuphi umlando le ndawo. Ake sifunde lana-ke. Kuthiwa lana, Capernaum is famous as Jesus' home base during his ministry. Kwakuyikhaya lakhe uJesu iCapernaum, ila khona aphusha khona iministry yakhe kakhulu, ila khona aye busy ngeministry yakhe. Kahle kahle nje iJerusalem losibili la khona uJesu ayesebhizi khona kakhulu, elakhiwa kabusha laliseCapernaum, ila khona ayephusha khona iministry yakhe, right? Ake siqhubeke. Kuthiwa lana, a strategic Galilean fishing town. Icela underline fishing town, underline lo fishing town, right? Ngoba uzosisiza phambili, right? Where he performed many miracles and taught and make it a central site in the gospel for healing. So ila khona aye perform khona ama miracles kephi eCapernaum, right? Now ake sihambeke soyibheka le ndawo eSouthern Africa, siveza ukuthi ikuphi nendawo eSouthern Africa. Ake siya khona. Now sizuleke ukuthi iCapernaum leseBhayibhelini idume ngani. Indawo lekuthiwa iseCapernaum ilapha kule ndawo ekuthiwa iseCape Town noma iseCape. Yashintshwa from Capernaum kwathiwa iCape Colony. Yagcina sibizwa ngani? NgeCape Colony. Yabo, uyayibona nje lapha nansi Cape Colony. Iyona ndawo ke leya uJesu aye busy eperform ama miracles kuyona. Iyona ndawo uJesu yayikhaya lakhe le ministry, yayikhaya elikhulu le ministry, okusho ukuthi iJerusalem losibili lalilapha kuleya ndawo eseCapernaum, right? Ake siqhubeke futhi siveze ukuthi emva kokuthi ibe iCape Colony babuye bayishintsha yaba yini igama. Ake siqhubeke nayo. So le ndawo eyiCapernaum kwabe sekuyahamba baphinde bayishintsha futhi igama, base bathi Northern Cape, bathi Western Cape, bathi Eastern Cape. Kahle kahle babecazelana ukuthi okay, le iCapernaum i-north of iCapernaum, le i-west of iCapernaum, le enye seceleni i-east of iCapernaum. Uyabona lapho ukuthi wonke lamagama ano Cape, Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape for Capernaum. Yabo, base becazelana labo behlukanisa phakathi. Kodwa iCapernaum ilapha ezweni lase South Africa kulama province awu3. iCapernaum lapho ila khona okwaziwakala khona udumo. Ukuze kuthiwani? Kuthiwa iKapa lodumo. Udumo lwani? Iluphi udumo olwenzeka eKapa? Njengoba kuthiwa iKapa lodumo, udumo lwani? Udumo lwabani? Kwakusho lona-ke udumo laJesu, njengoba kwakuyindawo ayephusha kuyona iministry, right? Ake siqhubekele phambili sibheke ezinye indawo ezitholakalayo ezweni laseKenani. Ake siqhubeke nayo siveza indawo nama-features atholakala ezweni laseKenani. But before siqhubeke ngizocela ukuthi sifunde la because izosigayida le ncwadi. Kuthiwa lana uJesu, right, esezelwe, right, wazalelwa kuphi? eBethlehema laseJudiya. uJesu esezelwe eBethlehema laseJudiya, right? Asiqhubeke nayo. Emihleni kaHerodi inkosi, bheka kwafika izazi eJerusalema
Now inkosi uJesu yazalelwa eBethlehem, right? Kwase kwathi emihleni kaHerodi inkosi kwafika izazi eJerusalem. Zabe seziyafika ke izazi kephi? eJerusalem. iJerusalem lalikuphi? eCapernaum, eKapa lodumo. Ubani owayinkosi lapho? uHerodi, right? Ake siqhubeke. Kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga. Zivela empumalanga zithi uphi lowo ozelwe oyinkosi yabaJuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga. Zu2 indawo engizozichaza ngiziveze ukuthi zikuphi neSouthern Africa. Sasayazi iCapernaum, right? Emihleni kaHerodi, la kwakuphethe khona uHerodi ukuthi ikuphi nendawo, right? Sengifuna ukuveza iBethlehem, ngiveze impumalanga ukuthi ikuphi nendawo. Ake siqale ngeBethlehem. Now sesiyakuveza ke asikhulisana ukuthi uJesu wazalwa eFree State. Wazalelwa endaweni yaseFree State. Ibuphi ubufakazi esizobuthula phambi kwabantu ukuthi uJesu wazalelwa eFree State? Kuthiwa wazalelwa eBethlehem, angithi sakhumbula. Ibuphi ubufakazi esizobuthula ukuthi wazalelwa iBethlehem eseFree State? Ake sicheck ukuthi ngabe ukhona yini umlando wokuthi kwaba khona indawo ekuthiwa iseBethlehem eSouth Africa, kahle eFree State, right? Because siyazi ukuthi abacindezeli mebefika umlando bayawushintsha. Abacindezeli abasabi ukushintsha umlando. Kwaba ubula nje nakuthini ukuthi sikholwa yonke into esinikwa abacindezeli bethu sithathe njengoba injalo. Abasabi ukushintsha umlando, abasabi ukuqamba amanga. Ake sibheke ukuthi ikhona indawo ekuthiwa iseBethlehem eFree State na. Ake sizwe la. Kuthiwa lana, yes, there is a significant town named Bethlehem in South Africa. Nayizwa indaba. Named Bethlehem in South Africa, located in the eastern part of the Free State province. Ilana la ekwazalelwa khona umsindisi uJesu, right? Ake siqhubekele phambili sihambe siyobheka enye indawo esithe soyibheka ukuthi itholakala kuphi eKenani noma eSouthern Africa. Njengempumalanga. Bese silandela ngempumalanga. Impumalanga itholakala kuphi nendawo ezweni laseKenani? Ngabe ikhona indawo ekuthiwa isempumalanga ezweni laseKenani? Ake sibheke-ke. Yes, siyayithola indawo ekuthiwa isempumalanga. Itholakala kuphi nendawo? Itholakala eSouth Africa. Kune-province ekuthiwa impumalanga. Le province le uyakwazi kutholakala kuyona i-Adams calendar. Le province le kutholakala kuyona iGod's foot, kunonyawo lwegiant olusetsheni, okusho ukuthi lo nyawo lwanyathela amatshe esathambile. Yezwe indaba. Kule province le uyakwazi ukuthola ama-pyramids amadala kunawo wonke ama-pyramids emhlabeni. Ama-pyramids amadala kunawo wonke ama-pyramids atholakala eSouth Africa, atholakala empumalanga. Right? Ikuphi okunye futhi okuvelayo ngale province ekuthiwa impumalanga? Yini ngona kuthiwa impumalanga? Ake sibheke. Ikuphi okunye okumele sikwazi ngempumalanga? Kuthiwa lana Mpumalanga, this eastern province literally means the place where the sun rises, offering stunning early morning views over its diverse landscape. Indawo la kuphuma khona ilanga, ingakho kuthiwa isempumalanga. Ilanga ke eSouth Africa liphuma eMpumalanga, kwiprovince yaseMpumalanga. Right? Izazi zayisuka kule ndawo yaseMpumalanga zaya kephi? Zaya eCapernaum, la kwakuphethe khona inkosi uHerodi. Kanti uJesu uzalelwe kephi? eFree State, eBethlehem. Okay, now sikuvezile ukuthi uJesu la azalelwa khona eseBethlehem. Sakuveza futhi ukuthi uJesu esephusha iministry, esephusha ivangeli, esenza imangaliso, wazenzela endaweni ekuthiwa iseCapernaum. ECapernaum namhlanje kubizwa ngokuthi iseNorthern Cape,
Western Cape and Eastern Cape sebayidivida phakathi, right? eCapernaum ila khona ayephilisa khona abantu enza imangaliso kuningi ayekwenza eCapernaum kwakuyikhaya elikhulu lokuphusha ivangeli noma iministry, right? Ngoba ngisho iJerusalem lokugcina lalise eCapernaum, right? Ngoba ngisho even till today abantu baseCapernaum ibona abantu abambiza ngegama lakhe langempela uJesu. Igama lakhe langempela akusiyena uJesu. Igama lakhe langempela uYeshua, uYeshu, uYeshu, uYesu. Iyashintsha ipronunciation as isikhathi sihamba, kodwa uYesu usukela kuYeshu, not uJesu. Right? Ake siqhubeke nayo. Now uJesu wakhulela kuphi nendawo? Sasifuna ukuthola ukuthi ikuphi la akhula khona. Ake sifunde lencwadi. Kuthiwa lana Matthew 2 verse 23, wafika wakha emzini othiwa iNazaretha. Wakha kuphi? Emzini okuthiwa iNazaretha, ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofethi ukuthi uyokubizwa ngokuthi umNazaretha. Wakha emzini okuthiwa iNazaretha. Kwase kunesiprofethi saphuma ukuthi lo msindisi ozayo uyokuba ngumNazaretha. So kwakumele ukuthi aye endaweni yaseNazaretha ukuze kugcwaliseke isiprofethi. For example, umuntu ohlala eSouth Africa kuthiwa yini? iSouth African. Umuntu ohlala eNigeria kuthiwa yini? iNigerian. Umuntu ohlala eZimbabwe kuthiwa yini? iZimbabwean. So noJesu kwakumele ukuthi aye eNazaretha ukuze ezokuba umNazaretha. That is why kuthiwa uJesu waseNazaretha. So kwagcwaliseka isiprofethi ukuze ezokuba umNazaretha. Wayengayena umChristian, wayengayona iChristian, akayazi nokuyazi iChristian noma ukuba umKristu. Akayazi lo, akakwazi lokho. Right? Ake sifunde ngesingisi. Kuthiwa lana, this means Jesus came and lived in a town called Nazareth, so that what was spoken by the prophet would be fulfilled. He shall be called a Nazarene, fulfilling prophecy. Nayizwa ngesilungu. That's why kuthiwa waseNazaretha, wayengumNazaretha. That's why nabelungu mebemshintshile ibala wamhlophe kodwa bayishiya intshebe neyinwele ngobani wayengumNazaretha. Right? Ikhona yini indawo ekuthiwa iNazaretha eSouthern Africa na? Ake sicheke lokho ukuthi ikhona yini indawo ekuthiwa iNazaretha eSouth Africa noma eSouthern Africa na? Ake sibuke la. Since sesazi ukuthi uJesu waya eNazaretha wayokhulela khona ukuze kugcwaliseke isiprofethi sokuthi ukuba umNazaretha. Ake sicheke-ke ezweni laseKenani ukuthi ngabe yake yaba khona indawo ekuthiwa iseNazaretha. Ngobani? Abacindezeli mebefika umlando bayawucisha and umlando bayawushintsha, bafaka amagama abo, bafaka izibongo zabo. Ake sicheke ukuthi ngabe ikhona indawo okwakuthiwa indawo yaseNazaretha na? Kuthiwa lana, yes, there was a place called Nazareth in South Africa. Nayizwa indaba? In South Africa, the town that is now known as Middelburg in the Mpumalanga province. Indawo ekuthiwa iNazaretha yayikhona eSouth Africa kwiprovince ekuphi yaseMpumalanga, because iNazareth was a city. Yayikwiprovince yaseMpumalanga eSouth Africa. But namhlanje selicishiwe lelo gama ekuthiwa iseNazaretha, sekuthiwa yikephi? IseMiddelburg. Njengoba behlezi benza kabacindezeli bayashintsha umlando ozovusa abantu baleyo ndawo bafaka amagama abo. Uyakhumbula ukuthi kuthiwa kwasuka izazi zivela eMpumalanga, zayisuka eNazaretha lezo zazi. Zaya kephi? Ziyofuna uJesu, zaya eCapernaum kwesika Herod. Kanti uJesu wayezalwe kuphi? eBethlehem. Right? So yes, iNazaretha ikhona eSouth Africa. For now sicela ukuthi siyibambe la ivideo yethu, sizolandela no part 5 because seningi indawo nama features ekumele siveze kule ndawo yaseKenani eziseBhayibhelini. Siyabonga kakhulu.